to all of you. Good morning to all of you. Good morning. Oshi, take Saponi. I told him, I'm a take. 10:54 Saturday. Makwarocha. Makwarocha. John, yes, you know what? I just wish to stab you, Gajan. I want to stab you. You're flipping perfect. I'm begging check, I'm begging man. I'm begging man, I'm begging check. Umuntu odla inkukhu akangeni esizulwini. Umuntu odla inkukhu akangeni esizulwini. Disieti robbery di gas fail. Automa go creating tomorrow's achievers. Molweni, the only reason why ndisithi xa ndibhaka ke andikholwa kuko ndikholwa uba ndedwa okanye ingaske ndingezinix beside ndifocus kule because of Jong ndilibele i-baking powder. Yo, you can build a house ngaleya. Yo, njengoba kuthiwa sivaleni ilo Fake mask. Kwenzela ukuthi bafune umoya walo muntu abawufunayo ngoba lo moya lo masibaningi suphefumula noma futhi sihamba sonke lana akayitholi i-tracker yalo muntu ayisebenzi iyamcashela yayizwa leyo nto. Yeah. Manje njengoba sibhukuda laphana wonke umjuluko wethu nemiphefumulo yethu iya kwi-internet agcine sengasayitholi i-internet iyadideka ngoba umoya. So what? Did you hear that? Ukhona lo at the back uthi lifile China. My man. sorry, usaphuma kovina uzwe nje ushisa kanjani. Yintsofo zophaya. Uphaya mawubanda ukhokheli mangekho fresh abuyisa. Nenamba yami ethi *000# ngithola moyeni noma ngithola ku website ethi www.paycity.eri.co.za. Arawadi number you have dialed does not exist. Check it number. Soze uthi uyindoda uvasa imbizi ngathi ngumuntu ongumama. Yabo? Neke imbizi uthi uyivasa kube ubo. Yabo? Ngokuzopheka namhlanje ube uyibona ba nansi ayintshela izolo elinye. Yabo lantshela ilibi nala beef stock iphelileyo namhlanje. Since ungenayo ibeef stock namhlanje la nxa sizotsala phaka kulantshela. Yabo. Yena uthi uyindoda uvasa imbizi uziturushe zishine ngathi ngumuntu ongumama. Ayenziwa lento leyo. Bangafuna ukujola nami kule class sengiphuma ngiyanga nomthokozisi bangashela yandisa nazukufeka yandisa andikwazi kushela abanye abantu bangashela ngapana njani The reason bangakusheli ngesiskipho sinxibile kubhalwe chaos. Wow, just imagine. Mina ngihlula mase ngithi black ayisadakwana yini kanti idakwana Akusadakani phela khona. i-black Sekushintshile impela futhi yonke indawo inje. Bathambisile abafana abakukhandayo. ushoni mase ikesa nisalizwa Hawu, Ikasi la. deli yini? Uthini? Siba ngaka. Akukho lutho lento. Ungaphuza bemathatha awunalutho nje. hayi cha kusho ukuthi niyaphuza ke wogogo Dingena X. Awuna X. I mean, TikTok. Facebook, bro. Facebook. Anayo no Facebook. Usebenza ntoni kanje? Instagram. Twitter. MT7 ndiyabhatala lento le. Zadelele sigaba. Yo nyana Facebook yo. Ngithabe mbuze la. Ngiyabuza ngini. Ukuthi mawuthwasa unempandla
Inyongo uyifaka Ifake empandleni. uzobezwa. Angikhulumi nabo nje uzobezwa. Love is beautiful. Look at the man. Instead of just giving some people water, he's playing with the dogs because he knows the dogs also need to play. Right, Kuleti. Ima. Cisha imoto. Ngibuza mina ukuthi usuredi njengoba udumo uyaphi. Uyaphi njengoba udumo. Balekela mina. Awulifasile nanebhande futhi. Kungifasele ibhande, fasile ibhande. Yiyo lento engiyisho uyabona ama-learners ngitshele wesisi wami ngitshele la ekhaya. Uzowayezazi abemathathu. Yabona nje ufeyile i-learners oqala, wayifeyile okwesibili. Manje ufuna ukuzofeyila eyesithathu. Wena uzela ukuzohleka la, Shindo yakhe ngizohleka amanye amadolo. Bona phambili yabona stop run. Now stop. Ngiyabona. Ngicela usuke mawusuka la usuke ngo-1 ungafaka amanye amagiyathi ando-1. 1 ufike ume lapha na stop. Ungawudlula kuona ugolo wena kubhala stop akethi. Baba udumisa imoto uyahleka uhleka mina. Dumisa imoto siyahamba isikhathi. Hayile instructor. Petrol ungadleki iduma imoto ungalokhu upressa. Uyadleka upetrol ayigcina ngokuduma pressa ngoba ususuka pressa imoto imile. Uzofeyila kutshele mina wesizwe. Futhi lalela uma ubufeyila zame siyiskola kudingi la ekhaya. Wonke umuntu ofikayo ufica wena la. Wonke umuntu ofikayo ufica wena la ngathi ngala ekhaya. Now stop. Awuze la. Woza ngiyathamba ukuthi lamba likhanyi lapha ehambe. Stop. Stop. Now stop. Hayi la umkhona la kwenzeke njani makumda. Awubona wena stop noma Yadlula. Yo, this instructor. You see the reason some people talk bad about alcohol. Izinto ezinjena. Learning how will adapt. Where are your friends, bruh? This shows why you don't have friends. How can they allow you to do such a thing? You see, when you order yourself a 9-piece from KFC in Eastern Cape, this is what you get. Don't leave me! Thank you. How do you say thank you here? Yes. In the language here? Yes. How do you say thank you? Yes. Okay. Yes. And apparently, that's how we lost the land. I hope you enjoyed today's video, Bafetu. And if you want more similar content, make sure you subscribe, and I'll see you on the next one. Sure.